uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, kubaba umpostoli noma umpostoli nabazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane bonke basekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ekuseni ngithanda ukumbonga uNkulunkulu oveze ithuba lokufakaza. Benginento engidlayo enhlizweni yami, yebo buningi ubufakazi bazalwane, kodwa ngithanda ukudlulisa ukubonga uNkulunkulu ngomusa nangothando lwakhe akangithanda ngalo, ukuthi ngeMonday kusho ukuthi bengihleli ngilalele izwi, umzimba ukhathele, ngifike lobuthongo, ngithi ngiyalalela ngivele ngifike lobuthongo ngiphinde ngicofoze futhi. Kusho ukuthi uma ngilokhu ngicofoza kuye kwangena i-emoji eyi-1. Inhliziyo yami ibe buhlungu bazalwane, ngoba ngiye ngathi lapho ngavela ngathi hey, ngoba mangithi ngilokhu ngiyalalela ngifike lobuthongo, yithi ngizobuye ngivuke, yithi ngivele ngibeke ifoni. Kusho ukuthi ngiyibeka nje ifoni ingene i-emoji bazalwane, sengenza isono. Ngenhlanhla abazalwane abathathu, ababili bangisendela i-message, omunye usende in time, kusho ukuthi ngalesikhathi sengiyeka ifoni sengilala. Lo wesibili nawe wasenda i-message ukuthi hayi bokungena emoji ngephutha. Owesithathu ohlala eRoadport, inkosi yami, wavele wangifonela-ke straight. Ngavele ngaphapha mangithi hayibo nkosi yami yini, mangithi ngiyabheka ngifake i-emoji lokho ukuthi kuyabonga. Inhliziyo yami yacasuka ukuthi ngampela ama-emoji afakwe usathane, ngoba igroup ithi only admin can send the messages, but lokho kwi-emoji ngoba kufuna ukuveza ubuqili bukasathane, kungena kufohla noma sekushiwo kanjalo ukuthi akufaki noma ubani, kodwa u-admin kuphela. Kodwa lokho kwi-emoji ngoba kuthunywe isathane kuyilisele elibi, kuyagxamukela kungena. Ngambonga uNkulunkulu bazalwane, kukhona ilukuphuma, nanokuthi nje Nkosi abazalwane uNkulunkulu bekhona abazobenza ukuthi babone ukuthi ngifake i-emoji. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, nina enamehlo eNkulunkulu akanibekile ukuthi nibe ngamehlo akhe okubheka ukuthi ikuphi okwenzakalayo, lento yama-emoji ayingeni. Ngiyabonga ukuthi nami ningihlengile esonweni esikhulu. Ngabonga ukuthi inkosi yami ngisho uba umpostoli bengakaboni ngibe ngizoba yini sengiphume egruphini bazalwane. Ngiyanibonga kakhulu ngokunisebenzisa ukuba ningithinte ukuba ngikhiphe i-emoji, ngoba ngikwazi bese bekubekwa yini kuqhamukaphi lokho ukuthi isandla, ukuhlanganisa izandla. Bazalwane, ngiphinde ngibonge nasekuseni ukuthi ngiye ngafaka i-status engingasazi ukuthi ngangisithathephi, kodwa kusho ukuthi ngafunda uhafu wakhona ukhuluma ngamaHebheru. Mase ngithi ngiyaqhubeka sengiyasifunda nami, hayi bokungena okunye okukhuluma ngabo anointing oil engazi ukuthi ngikuthunyezelwe ubani. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngisheshe ngakubona ningixolele bazalwane, ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuqala ngokuxolisa uNkulunkulu Baba ngobufakazi obudala ebengithi uma ngibukhumbule bese inhliziyo yami yalimala kakhulu. Ngiphinde ngixolise uma ngizobeka ngendlela engangilalele ngayo izwi likhulume ngakhona. Sebudala kakhulu, ngathi ngilele ebusuku ngezwa izwi elakhulumayo lathi umuntu olalayo enkonzweni nomuntu osebenzisa ifoni enkonzweni, lowo muntu lowo usuke enedimoni noma usuke enziswa idimoni. Baba, ngithena-ke sengiphapheme, ngase ngiyazi-ke ukuthi uNkulunkulu akathandi ukuthi silale enkonzweni, futhi akathandi ukuthi sicofe amafoni enkonzweni, sisebenzise amafoni, ngoba uma senze njalo suke senziswa amadimoni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba lelo phupho lelo like langisiza ekuqhubekeni kwesikhathi. Sikwenye inkonzo, kwafika kimi ukuthi ngithathe ifoni ngoba ngangifuna icilongo, nginecilongo efonini, kodwa kuthe kufika lokho ukuthi-ke ngisebenzise ifoni, kwase kubuya lelo phupho lelo-ke ukuthi umuntu osebenzisa ifoni enkonzweni nomuntu olalayo enkonzweni, lowo muntu lowo usuke enedimoni noma usuke enziswa idimoni. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabonga. Lotata bandiphoste ngexesha elirarongo, ndihlutshwa liphupha apha ubona abazalwane beyoconsulta
ingathi mina bendihlwelwe kule ndawo ndacela indawo. Ngoku ke ngoku kusasa ndilungiselela ugoduka, ndidibana nezitulo zalapha zigcwele zithe qhu ngabantu qona bendingazi noba kukho ibhizinesi apha eyenziwayo. Naba abantu bagcwele izitulo bazokonsalta. Unabazalwane base-St. John's andibahoyanga ke bona, yilayini yabo leyana. Unabazalwane abathi uJesu Kristu yinkosi. Andabi frustrated kwashoba namathumbu. Ndinombuzo othi hayi bo, kunini kuthethwa uba uYesu Kristu is coming soon, nezinto ezaprofethwayo sezibonakala? Yintoni le iyenza abazalwane babe besangxabalazile, babe basenedawuthi ngoYesu Kristu? And bathinzile ke ngoku. Mna ndinalaa nto ithi njengoba bethinzile ndiyakuncokolwa and ndiyababona uba ndijonge ngeekona zeliso zamehlo, ndinalaa nto ithi mhlawumbi ndim lo uthinzisileyo apha, kuba kaloku andiqhelwanga apha. Bona bayazana baqhela udibana apha. Akhe ndithathe ibhegi yam ndigoduke. Ndithathe ibhegi yam ndagoduka ndabe ndiqoba awuhluphekanga umoya wam, awubuhlungu kangaka. Yini Nkosi yam? Kuthini uba sikhombe indlela siphinde sijike? Yho, hayi uThixo makasincede. uJesu Kristu inkosi, tata inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyaxolisa ngokudilitha. Ngikhumbulile isikhathi ukuthi ubuthi asithumele ngo-6. Ngicela ukudlulisa lo bufakazi. Ngiye ngalalela inkonzo Baba sengembethi, kanti ngizozumeka. Uma ngiphaphama ngethuke, ngiphuthume ngithathe ifoni ngithi Nkosi yami ngimemisile ubaba. Mangithi ngiyayivula ifoni inkonzo ayiqhubekanga, iphoziwe. Kungithuse lokhu ukuthi ubani omise inkonzo ngoba mina bese ngilele. Hayi, bese ngiqala futhi ngiqhubeke nokulalela inkonzo. Uma ngisayilalele inkonzo, ubaba ekhuluma ngendlela yokubhala isono, inkosi bisiyangikhumbuza ukuthi ngenzani ngisasebenza eShoprite. Bese ngiyathatha ibhuku lami lezono ngilibeke, ngiqhubeke ngilalela inkonzo. Ubaba mesethi uma ngabe uthintekile kule nkonzo, vuma uRoma 10, asivumise uRoma 10. Ngimangala ukuthi ubabuzwe ngani ukuthi ikhona la inkosi isingikhumbuze khona isono ngesikhathi ubaba esikhonza. Bese ngiyawusho uRoma 10. Kuthi mangiqeda nje ngisibhala isono njengoba esho ubaba ukuthi sosichaza kanjani. Kuthi mangiqeda nje ukusibhala Baba, ngizwe ivoice ithi vula izandla zakho. Ngiyivula izandla zami, ngizwe kube khona into eyenzakalayo. Kufike emoyeni wami ukuthi ngiyabonga Nkosi, izandla zami seyihlanziwe. Kuyiqiniso impela ukuthi masibhala inkosi isuke ibuka. Inkosi ibona konke. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu baba umpostoli, mama umpostoli, kanye nabo bonke abazalwane abakhona ekhaya lezwi. Ngicela ukuthula ubufakazi ukuthi ngosuku lokuqala mhla ka-16 kathi kuqala umkhosi, ngangena emkhosini, and then immediate kwashaya u-12 kwaba umhla 16, and then ngafunda iBhayibheli ngo-2 noma sekuyoshaya u-3 entathakusa. Ngafunda ngathandaza, and then mangilele mhlambe ngoba ngapha phamba ngo-5. So ngathi mangilele ngaba namaphupho amaningi, kodwa eyokugcina
wangazi ukuthi ngikhuluma noNkulunkulu ngoba ngabuza ukuthi Nkosi, ephupheni ngangidla ichappies. Wayesethi laselithi izwi ungayidli leyo chappies. And then ngabuza mina ukuthi hawu Nkosi, iyiphi ichappies okumele ngiyidle? Hayi, and then kwavela iscreen lathi izwi ngizokutshengisa igama, khona igama engizokutshengisa lona. Kwavela iscreen, kudlala amagama amaningi, bese liyama kuyigama elilodwa, bese lithi izwi, bese liyalisho lithi apocalypto. Hawu, okay, bese emva kwalokho kuvuke into engazuthi iyisilwane nje thizeni, inkinye. Hayi, ngikhuleke, ngibiza uJesu Kristu oyinkosi, ngiphaphame, ngilibheke leli gama ukuthi lithini leli gama. Hayi, mengithi ngiyalibheka leli gama, lisho ukuthi ngale language yakhona, lisho ukuthi it's a revelation noma unveiling. Bese kuthi nge-English lisho ukuthi apocalypse, okungukuthi the end of the world. So uma sengihlanganisa ngiyabona ukuthi shuthi lithi it's the revelation of the end of the world, noma it's the end of the world. So ngakhuleka, ngakhuleka, wasethi angibuthule ubufakazi ukuthi this is the end of the world ngoke ngakubona ephupheni. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba, nginobufakazi, ngiyaxolisa ukubuletha late. Kwathi sisemkhosini ngemkhosini January ngo-day number 14. Ayi, ngaphupha ebusuku angazuthi ngigibela isitimela. Lesitimela lesi uma ngithi ngiyanaka, ayibo, amakhanda abantu alengisiwe kulesi sitimela, abantu abanqunyiwe kwalengisa amakhanda, ngimangale. Ayisahamba-ke, engathi ngayithola sengikwenye indawo nje la kwakukhona khona amadimoni engihlupha, engihlukumeza, engibuza ngesona engangisenza. Uma ngithi ngiyakhumbula kahle, ungazi ukuthi isona ngangisibuka kwi-TV, angazi noma amasophi yini. Ngiyakhumbula ukuthi kodwa khona ngangisibuka kwi-TV. Imangala ukuthi ngoba phela mina izono ngiyayibhala, ngabhala ngisho ngiyibuka kwi-TV, iy'tori ezi-wrong engingamele ngiyibuke. Ayi, ngikhale kuNkosi uJesu, ngibheke phezulu, ngibuze ngithi Nkosi uJesu, angizange yini ngizivumele sono? Kuthe uma kunjalo kuvela ubuso beNkosi uJesu ezulwini. Avele uNkosi uJesu, aphinde amadimoni angiharase ngesinye isono. Kabuhlungu kakhulu, kabuhlungu, angibuza ngesinye isono. Ngimangala ukuthi hayibo, ngoba mina izono ngiyayibhala, lesono ngasibhala, ngibheke phezulu, ngikhale kuNkosi uJesu ukuthi lesono lesi amadimoni angibuza ngaso angisibhalanga yini phansi. Avele uNkosi uJesu. Ngamangala ukuthi uNkulunkulu ungummeli wethu. Uma sizivuma izono zethu uthembekile, ulungile. Ngabona ngesandla esimhlophe angathi sizosehla, sizongikhipha kule ndawo engikona. Ngambona uNkulunkulu ukuthi uma ngabe sizivuma izono, ukethi ubaba asibhale, ngisho uhamba ngemoto, udriver unemoto, kumele uma ukhumbula isono uyimise eceleni imoto, usibhale isono, ngoba ngelinye ilanga amadimoni ayokubuza ukuthi wawenza ukuthi wena awukwazi uye ezulwini. Kodwa uJesu wangimela mina ngoba bengimbuza ngithi Nkosi, angisibhalanga yini lesono? Ebese yavela uNkosi uJesu ukuthi ngazibhala, bese wangisiza, wangikhipha kuleyo ndawo. uJesu Kristu inkosi. Kubalulekile ukuvuma izono, noma ngakuthiwa imicabango, noma ngakuthiwa imidlinzo, noma ngakuthiwa wasibuka kwi-TV, ngoba usathane vele ezinye izono uyiletha ngama-TV. Kubaluleke kakhulu. uJesu Kristu. uYesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ugqithise ubufakazi. Ngelinye ilanga ndiphupha kukhona umama osisangoma, engathi uyandibuza ukuthi ndaya na esangomeni.
ndabe sendiyamphendula mna ndithi hayi ndasindiswa mna. Wadana kakhulu, ndambona ukuthi udanile, ebengalindelanga uba ndizawuthi mna ndasindiswa. Ndiphinde ndimbonge uNkulunkulu Baba kakhulu ngoba ukhona omnye umama endimazi ngokuthi ndamfaka ekhaya lezwi. Ngelinye ilanga wandiphi 250 Baba, 250 wonke, ngenxa yokuthi wabona ndibhalile kwi-status sam ndichaza njengesimo sala. Ndithi ke mna ke ndenzele ukuthi abantu baqaphele kungabikho mntu wenza into ezirongo aze la. Ala mama wabesithi kum uba ndingamphi 200 angandenzela u-cash send, ndingayifumana na imali. Ndathi mna hayi ndizamnika i-bank account yalapha ngoba ucash asimphathi. Ndamnika i-bank account yalapha Baba khona ukuze xa kuvulwe ishophu ndiye eshophu ndithenge izinto ezityiwayo kanjalo nento zothambisa. Khona nomnye umzalwane naye okamane ndipha u-300 ndithenge eshophu izinto zokutya nento zothambisa xa ivuliwe. Ndiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngoba andibazi, ndibazi nje sihlangana ngelizwi likaThixo. Ndiyambulela uThixo kakhulu. Andazi Baba uma ndingasuka kuye ndithintekile nayizolo Baba. Inkonzo yayizolo uma uchaza ngoLothe nomkakhe, umkakhe wabheka ngasemva, kwabe kuthiwe uLothe azange abheki ngasemva, wabheka yena umkaLothe waba sisimo setyiwe. Abe sendizibuza nami ukuthi uNkulunkulu ngaske ndingabheki ngasemva kuyo yonke into nje ngoba sendiwabonile amandla akho Thixo. Ngaske ndingabheki ngasemva, ngaske inhliziyo yam ingathi sendiphumile eGibhithe kodwa iphinde futhi inhliziyo yami ibe seGibhithe. Ngaske kube njalo Baba. Ndiyamcela kakhulu uNkulunkulu ngoba ndiyambona ukhona, uyaphila uNkulunkulu okhonzwayo apha, uyaphila kakhulu. Uyaphila Baba, akafile. Buninzi ubufakazi, buninzi kakhulu ubufakazi Baba, buninzi endingabutsho kakhulu ngempilo yam. Mna ndiyazazi izimpi ebezilwa nami kakhulu, izimpi zakwamoya, izimpi zamadlozi. Ndiyabona uNkulunkulu undinqobele kwimpi zamadlozi ngoku, amadimoni. Ndiyambulela kakhulu uNkulunkulu Baba, ndiyambona uyasebenza empilweni yam. uYesu Kristu uyinkosi. Ndiyabonga Baba kakhulu. Andazi ndingathini Baba, kuninzi. Ndimbonga nangabazali bam, umama wami esamgcinile ephila. Ndiyambulela uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Nsibande, ngiyabingelela uMama Nsibande, ngiyabingelela abangcwele bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuletha ubufakazi nje ntambama. Kade ngagcina nokho ukuletha ubufakazi. Ngicela ukubonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungisizile last month. Benginesitolo ebengisikweleta, senginesikhathi eside nje ngingasakhokhi kuso, kodwa ngathatha isinqumo sokuthi ngifuna ukuyokhokha. Ngahamba-ke last month ngayobuza ukuthi ngikweleta malini kulesi sitolo. Bathatha i-ID yami ba-check-a bathi anginasikweleti, angikweleti lutho. Ngithanda ukubonga Baba uNkulunkulu-ke ongikhokhele isikweletu sami egameni leNkosi uJesu uKristu waseNazaretha ophilayo. Okunye umbono engivuke nawo namhlanje, ngibone bengikade ngikhuleka ngo-1, ngakhuleka nje isikhathi eside, umkhuleko onamandla. Ngase ngilala sekuzosa nje ngabona kuphuma inyoka egcekeni, noma ngingabonanga ukuthi bengikuliphi ikhaya cause indlu angiyibonanga. Ngizibone nje ngime egcekeni, ngabona inyoka iphuma ihamba. Le nyoka inesiphambano ekhanda, inesiphambano emsileni. Angikwazi ukusho ukuthini kodwa nje iphumile yahamba.
Ngathi sengibona sengibakhombisile abafana ukuthi hawu nayi inyoka iphuma ihamba, ngabona abafana beyishayela ngasekupheleni kothango lomuzi. So ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngemisebenzi emihle yakhe yomusa. Umethu ubaba singakhulekeli okwethu, kodwa sikhuleke umkhuleko esiwunikeziwe iNkosi uJesu, ukuthi nokwethu uNkulunkulu uyakubona asenzele khona, abuyise iy'mpendulo, asilwele izimpi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje inkosi yambula ukuthi abazalwane bayeke ukuya enkonzweni. Mase befike khona bese bemshiya phakathi uNkulunkulu ekhuluma, behambe bona beko abacabanga ukuthi kungcono ukunoNkulunkulu kunokuba belalela amazwi kaNkulunkulu. Njengokuthi omunye unendlela bese ethi ngizoqala enkonzweni ngilalela uhafu bese ngiphuma ngiqhubeke nendlela yami. Kungumedelela uNkulunkulu lokho. Uma wenze njalo bokwazi ukuthi uyakuzonda ukuqondiswa. Amazwi kaNkulunkulu walahlela ngemumva. Amahubo 50:17. Uyakuzonda ukuqondiswa, amazwi kaNkulunkulu walahlela ngemumva. Futhi asikho isibusiso ozosithola ngoba uphume uNkulunkulu ekhuluma, wamshiya ekhuluma. Ufana nomntwana othi uma ekhuluma umzali bese asuka ahamba, umzali engaqedile ukukhuluma ebesuka yena ehamba. Leyo ngane leyo isuke ingenaso isibusiso ngoba futhi inhlonipho kuvela ukuthi ayikho kuyo ngoba ishiye umzali ekhuluma. Bambana noNkulunkulu uze uthole isibusiso, ungamdedeli isibusiso ungasitholile. Hlala enkonzweni, ulalele ukukhuluma kaNkulunkulu aze avale umlomo wakhe athule, bese kuyima usukuma ngoba uzothola isibusiso. Uma umshiya ekhuluma uyamedelela. Bambana noNkulunkulu, Genesis 32:26. Bambana noNkulunkulu uze uthole isibusiso. Ngiyakhumbula ukuthi wake washo uBaMsibanda ukuthi uma ngabe kukhala ucingo enkonzweni bese ukhokhoba uphuma uhambe uyophendula ucingo, uthi awume kancane nkulunkulu ngiphendule okungcono kunawe. Namanje-ke usho into efanayo, uthi awume kancane nkulunkulu ngiyokwenza okungcono kunalokhu engikuzele la. Bazalwane, ake simesabeni uNkulunkulu, sihambe ngokumesaba, sihambe ngokumesaba. uJesu Kristu uyinkosi.